Selokhu elale efika izolo la embhedeni wakhe uMazwakhe akakaze avuke aphumele ngaphandle ahlole ngisho isimo sezulu sodwa lesi. Enhliziyweni yakhe kunengxubevange yemizwa. Omunye umuzwa ugaya ibozi ngamanyala awabonile. Omunye owokuyisola ukuthi hleze ukuba akazange ahambe ashiye uZolile ngemuva ngaba yikho yonke lento. Nalo ngqongqozayo emnyango uyoze ayeke nje ngoba yena enganake nakunaka futhi ke angafuni nakukhuluma namuntu. Mazwi, vula babe, kanti yini kangaka? I know ukuthi ukhona. Ngicela uvule phela bandla. Yizwi elimemeza emnyango. Aqaphele ukuthi yizwi likaPhele. Adonse ingubo ayimboze. Emveni kwesikhashana uPhele memeza encenga kodwa engavulelwa muntu. Umnyango uvuleke. Uphele ngene esehamba noMbalula Mbalula. Ewethu intoni? Kudala uphele kufuna. Kutheni ungavuli? Hayi man, suyenza lonto mfondini. Hawu, into exa ngabe umntana selila ngolhlobo ngoku. Hayi, hayi suyenza lento. Hawu. UMbalula eshe idlulela eye egumbini lokugezela qeda abuye avalelise ngokushesha. Ngizanibona xa ndibuya ke guys, ni-enjoy ne? Umazi usayimboze ngengubo akembuli nakwembula. Uphele embuka ngamehlo agcwele izinyembezi. Mazwi, I know something is wrong. Since yesterday ngizama ukukuthola. Ifoni yakhe ivaliwe babe kanti nomnyango awuvuli yini? Ngitshele kwenze njani? Kwenze njani baby? Ezama ukumembula ingubo ukuze abone ukuthi konakelephi. Avule ingubo kancane umazwi akhe eveza ubuso. Athuke kuphela uma ebona amehlo ebomvu klubhu kumazwi akhe nobuso buvuvukele kubonakala nje ukuthi uyakhala. Phela angingakezi ukwazi ukukhuluma nawe. Ngisacela uhambe. Esho ngezwi elihedlezelayo. Mazwi, you can't do that. I need to know. You know I care. Ngitshele if kuyimina okonile ukuze ngixolise. If kungeyimina okungenani-ke ngazisa ukuthi kwenze khona ngizokwazi phela ukungena nawe kule nkinga siyisombulule. Vuka phela babe sixoxe. Hawu. Emembula kancane ingubo ngokwesaba. Akusuwena phela. Uzolile. Wenzeni love? Wenzeni? Upheli esondela kumazwi akhe ekhipha iduku lesandla emnika ukuze esule izinyembezi lezi eseyigcwele ubuso. Ngimfice ngimfice nenye indoda phela. He? Sorry? upheli ebeka izandla emlo no i did not get that kanjani ah, yithi uyadlala sithando sami hayi uzo ah, hayi-ke nje lo engimaziyo mina soze ayenzeke loo nto bebenzani phela uma ungazi uzolila uyikho konke kimi akukho nje legugu namnako yalelizwe engalinganiswa nenani lakhe kimina asondele kupheli amgomoshele ebusweni kugobhoza izinyembezi uzolilwa isizathu sokuba kwami la ngize ukuze ikusasa lami naye lihlahlame lithuthuke kodwa yena usele nabesilisa abangazi ngisho ukuthi kuyini ukuthanda umuntu namanje angazi noma ngiyeke yonke lento engiyizamayo ngivele ngiyiphilele nje njengabo bonke laba sebelahla ithemba phela ngiyamthanda lo muntu wesifazane ngiyazi manje ngiyazi upheli emgomoshela embambatha sakumduduza emhlane kodwa kangitsheli ukuthi yini leyo ubathole beyenza bebemile nje ebusuku emva kwendlu futhi ubona nje ukuthi bacashile isoka lingitshela ukuthi pheli sekuyalilungela alazi nakwazi phela ukuthi likhuluma nami likhuluma nami isoka lalizolile Useyanhlinhla manje emakhaleni umazwi akhe uyabibitheka. Mazwi, phela ungakhohlwa wena ukuthi awukaziwa ukuthi uyisoka likaZolile ngoba akukho enisakwenzile olukhomba lokho. Okwesibili, uZolile uzwakala eyintombi enesimilo. Angicabangi ukuthi ukwenze lokhu ngoba kuwukuthi ufihlela wena. UZolile wazile ukuthi akafuni ukubonakala ewuvanzi nabafana emini. Ngakho wayesethi akanikeze lo mfokazi ithuba ebusuku ukuze ayeke ukumbangela isicefe emini. I mean, nawe uyazi nje mazwi akho ukuthi nina niyisicefe kanjani uma umuntu senimfuna. Ubalekeleni pho uma ngibona phela. Yini le abeyifihla? Ubalekeleni? Lavi, this is pure logic. UZolile didn't expect to see you laphayana. Kwakhona nje lokhu kokucasha ubehlonipha iy'nsizwa zangakini nesigodi nje sonke sabantu aziyo ukuthi uyokwendela kusona ngelinye ilanga. Akafuni ukuba nomlando omubi ukuhamba ehlutha abafana nje noma yikanjani. Uzwakale ehloniphile kumina. Lokhu kokufika kwakho-ke engazelele kumethusile kwameqa. Ngineqiniso ubefuna ukukubona ngakusasa akulandise konke konke okwenzekile. Uphela sondele abambe uMazwakhe esihlathini. Mazwakhe, don't get yourself worked up on something elula nje kanjena. Uzolile uyakuthanda. Ngiyazi ukuthi uzolile uyangithanda phela. Kodwa kwesinye isikhathi kubuye kube nzima kakhulu. Ayikho lula le yethu yokuba seyindaweni eyiqhelelene kangaka. Ivulela nemicabango eminingi nje. Esukume egunjini langasese, afike afake ubuso bakhe esitsheni lesi sokuhlamba izandla, ayicwilise khona. Ungayivumeli leyo mcabango Mazwi. Uphele emlandela ayafika emva kwakhe. Phambi kukamazwi akhe kunesibuko esisodongeni ayibuka kuso amehlo akhe abomvu klebhu ukukhala. Futhi uma kwenzeka uyithola sewunongabazane ngozolile noma-ke nje ifika leyo mcabango ungenqeni ukungifonela mina ngikhona and like I said I'm a friend Mazwi. I won't lead you astray. I, I care about you kakhulu. And I'll make sure that if you lose uZolile, at least it's for a better offer than wonke la mantombazana la eres angazi nokuthi liyaphuma noma liyashona. Umazwi akhe aphakamisa amehlo embuka khona kulesi sibuko esiphambi kwakhe. Eh ngiyakuzwa kona phela. And ngiyabonga nje ngokungibuyisa kule micabango eminingi bese nginayo. Ngiyabonga kakhulu. So what you gonna do now, huh? What you gonna do? Upheli ethatha ithawula emesula ebusweni. I wanna take you out siyodla ngaphandle. Just nje ukuthi uthole isikhathi sokuthi uthi unwind ubeke izinto ngononini abazo. I can even book you a hotel la uzolala khona nje. Khululeke ukuphume nje nakule ndlu osherayo kuyona. Esho ngesikhathi beyohlala phansi futhi kuwo lowo mbhede. Amamatheke. Sekuyabona wena-ke ukuthi ufuna ufuna ngiyokubonisa lelo room noma uyayinyukela uyoyilalela wedwa. How is that? Is it fine? Ubona kanjani? Eshe emphulule esihlathini embuka ngamehlo wesifazane omkhathalelayo. Amamatheke ngokuyibamba umazakhe. Ngicela ungilinde kancane ngigeze. Take your time and when you're done, I'll be right here waiting for you. Hmm? Mavundla Media. Uthe eqeda ukubhala incwadi uZolile wavele wafikelwa umcabango wokuthi ayiyele yena mathupha eThekwini ukuze babonane ubuso nobuso yena nesithandwa sakhe. Yize noma engalazi kwaTheku lelo kodwa ucabangile ukuthi uma ebuza angeke nje ukuthi bonke abantu bengamazi umazwi wakhe eNtulo osuke eshowe. Kwamali agibele ngayo yimali abelokhu eyifihle yongela lolu suku angalaziyo. Uthe uma eyibheka wayibona ukuthi izokwenela ukuya. Ukuthi uyobuya ngani-ke useyobona phambili. Inqubo nje uma ebonene nesoka lakhe. Ligudla nje ibhasi amehlo agcwele iy'nyembezi. Uyayibuza ukuthi kodwa ngoba yini nje ehlelwa yilesi sehlo sokudikilwa isithandwa sakhe seminyaka. Nakhona nje ngenxa yomlisa angamazi nokuthi wayevelephi. Hayi. Abuye abuke kude le ey'ntabeni uma eqaphela ukuthi abantu bayambona ukuthi uyakhala. Uyathatha uyabeka. Inhliziyo yakhe ithwele umbuzo wokuthi engabe umazi wakhe uzomemukela kanjani njengoba engazange athi vu nje emveni kwesiga lesi sakuthangi. Kodwa abuye ayiduduze ngokuthi uyazi ukuthi umazi wakhe usaphethwe ukucasuka. Iqiniso lona uyalazi. Abuye akhiphe incwadi ayifundisise. Tiye mazwakhe. Anginawo amazwi okuyithethelela nokuxolisa kokwenzeka izolo ebusuku. Ngiyaqonda futhi ngiyazi ukuthi umoya wakho wephukile. Kodwa ukwanda ngamazwi ngibalisa kuzokunikeza umqondo wokuthi hleze kukhona engikufihlayo. Mazwakhe angifisi ungifanise nabo bonke abesifazane abakhona la ngaphandle. Abesifazane okuma kwabo nabesilisa kusuke sekusho ukuxega kwesimilo. Ukwazana kwami nawe nokuthandana kwethu kwaba ngenxa yokubona izimpawu zobuntombi nobufazi obupheleleyo kumina. Namanje kusenjalo Bhele. Kunye kuphela engikuxoliselayo mina Mazwakhe. Yilokhu kokuthi isithombe osibonile izolo, ikakhulukazi kulesi sikhathi esesiphila kusona, Sitshala ukudideka nongabazane phakathi kwakho, okuyinto engazi kahle ukuthi inobungozi kulobu budlelwane bethu obuntekenteke kangaka ngenxa yebanga eliphakathi kwethu. Mazwakhe ngiyazi uyangithemba futhi ngiyazi ukuthi uyangithanda. Ukulahleka kwakhe empilweni yami kuyoba nemithelela eminingi emibi empilweni yethu sobabili. Kimi besufana nezulu ebelehliswe phezulu ukuze inhliziyo yami itholele ukuphumula kulona. Amazwi avela kuwena abesefana nempophoma egeleza ukuthokoza komphefumulo wami. Iy'thembiso ey'vela kuwe beziwumthombo wokusimama komoya wami. Ngingephike, impilo ayikho lula njengoba uhambile nje eduze kwami. Kodwa namanje mazwakhe ngisasho umqulu wezincwadi esasibhalelana zona kanjalo namagama esivumelana ngawo ekuhambeni kwakho kukufana nobhasikidi owasindisa uMose osebeni lomfula owawudla iy'ntwana. Sale sewungikholelwa sithando sami uma ngithi kuwena akukho kimi nasemzweni yami ukuthanda omunye umuntu wesilisa. Umzimba wami uwulubambo olukhishwe ohlangothini kuwena. Ngakho ukuhlangana kwethu kunginikeza impilo epheleleyo. Kimina kufana nokubuyela ekhaya. Ungangincishi kithi mazwakhe. Kuwe kukhona konke okwami. Naseyikhathini la ngidideka, ngilahlekelwa yithemba lokuthembeka kwakho kumina. Ngiwa ngedolo ngithandazela lolu thando lwethu. Naseyikhathini la ngifikelwa umcabango wokuthi hleze ungilibale ukhethe ezethiko. Ngiyakuyela kuNkulunkulu ngikucelela isibindi nobuqotho Mphemba. Ngingowesifazane ongeke umthole ndawo. Owesifazane owaziyo ukuthi ubuyena bonke bukowesilisa wakhe owuwena. Ngicoshe Ndlela. Ngicoshe Sompisi. Athuke la ebona lo mama oseduze kwakhe ebeka iduku lesandla lapha phezu kwencwadi yona le ayifundayo. Aqaphele ukuthi uyakhala futhi-ke kwancwadi le isimanzi te izinyembezi. Azesule ngamahlonyana maqeda abuyisele iduku kumama oseceleni kwakhe owambuka nje wamamatheka waseqhubeka eyibhekela phambili. Ngicela ungitshele uma siseThekwini. Hawu sesifikile mntanami. Kuzoya ngokuthi wena uzokwehla kuphi. Imphambe kancane le yesitobhi kwazise yena ubengalindele ukuthi itobhi iningi. Aqhubeke umama uzokwehla phi? Kukhona iDurban Station, kukhona iworkshop, kukhona imarket. Athule kancane uZolile ecabanga. Kamuva eDurban Station. Oh hayi ke cishe yadlula nawe ibhasi njengoba ima nje sesifike khona. Uhambe kahle ke ntombi ungacabangi phela kakhulu konke kuzolunga uyezwa. Yebo ma ngithemba kanjalo. Ehle ebhasini ethalaza engazi nokuthi abheke ngaphi. Awelele ngaphesheya kwerobhothi. Kancane bhuti. Eqhwebe elinye ibhungu elalidayisa impepho. Ngabe ubhuti uyamazi umazi wakhe Ntuli. Umazi wakhe Ntuli uwakuphi lo usebenza noma akake sithi nje uhlalaphi la eThekwini. Phela iningi indawo zokuhlala la dadewethu. Uhlala ehostela, uhlala elokishini noma uhlala efletini. Imphambe lemibuzo emingaka uZolile abengayilindele. Avele asuke masisha esebona ukuthi sengathi uhlangene neyimbila ithutha nje lapha. Aze afise sengazi ukuthi ngabe ube nayo-ke nale nombolo yasesikoleni la umazwi akhe afunda khona ukuze ayitholele imininingwane yakhe yonke kubandakanya neyokuhlala. Emva kokubuza kubantu abambalwa futhi bekhombisa ukungawuzwisisi umbuzo wakhe, Uzolile akhetha ukuvela ahambeke nje ntante eThekwini ngethemba lokuthi hleze ahlangane nomazwakhe. Esandleni akaphethe lutho. Nokho ukuthi uyabona ukuthi ukuphi usesizwa amagama lawa abhalwe emakhoneni emigwaqo ukusuka eDurban Station. Wayesehambe waze wakhathala. Icathulo eseyiphethe ngesandla ehlangabezana nebhodi elaliney'nkomba ezaziveza ukuthi le ndawo akuyo iseduze nasesikhumulweni semikhumbi eMtateni kanjalo naseShaka Marine. Alandele umcibisholo owawukhomba ngaseShaka Marine ngethemba lokuthi uMazwakhe njengendoda yomZulu hlezi uhlala ngakhona koShaka lapho kwazise wayethanda ukuhlala njalo ekhuluma ngenkosi uShaka. Kanti nezibongo zayo wayekamhayele zona kaningi nje futhi. Nakhona kulokhu ukuhamba wethuke seyithela olwandle nje la kwase kusho phela ukuthi kwandlela ke yakhe manje iyaphela la. Lokhu phela kwase kusho ukuthi kukabili ugudlu yenyuka noma ugudlu yehla. Zime emthumeni ke manje engabe sazi noma ehle ehle nalo ulwandle noma lugudle enyuke. Wawusuke umfikela umcabango wokuthi abuyele emuva. Osekubuhlungu kakhulu yilokhu kokuthi akasazi nokuthi wehlephi. Ethuka uma eqaphela ukuthi incwadi abethi uyilethela umazwakhe ayisekho epaketheni lesiketi elingemuva abeyifake kulona. Athwale izandla ekhanda. Kanti pho bengizokwenzani bakithi eThekwini? Akhumbule ukuthi akukude la ayigcine ithinte izwe epaketheni. Abuyele emuva, inhliziyo isishaya ngamandla. Asole ukuthi sekuhlangene nendlala kodwa aqhubeke nohambo lwakhe. Nebala ayithole incwadi phansi kwebhodi elaliney'nkomba zomcibisholo. Kusenjalo kuqhamuka itekisi. Emakethe DUT, emakethe DUT! Umsizi kamshayeli ephakamisa iminwe. Uzolile akhumbule ukuthi isithandwa sakhe sathi siseDUT. Asho phakathi engasabuzanga nokuthi malini. Mavundla Media.